Sibekile ekhaya. Azona. Koduma komthombeni kolwandle. Hayi kusho abafana basakhethi ngempela. Mase bakwazi ukugana nawe lengane ezo3 zonke pho. Ngoba hlasi sekucacile ukuthi akuwena lo hlasi okhulumayo. Awukwazi vele isiguququ usuyavumba ukuthi asolobola umuntu onezingane ezingaka nekhadi lakho lempesheni lihlala kuyena. Awukuphalaza ihlasi uthi mawuqeda bese uyasitshela lento kade usitshela yona ukuthi usasiqhubeka nisamsolobola. Nikuphi uyazi ugogo uyangibuza manje usini mamaphi? Weda ngilithaswe labafana lapho. Yini benzani? Ebabele bangidlulisa empuleni bathi angiphalaze bacabanga ukuthi ungidisile. Bengicabanga nje ukuthi ngoba uthandeka usezele ingane ezintathu zonke. Uthandeka udutshwana. Baba mhlambe unawo WhatsApp ukuze mhlambe sikwazi ukuthi sikhulume naye ku WhatsApp ngoba impela u500 emkhulu kakhulu. Awungekeke. Awulikususa le goli ngizokhulumisa inyova dam ehleni. Sophuma ephepheni sofenda. Sibone imbalento lapha ekhaya. Impela sibone ipetshisi. Ngakho ke sithi asizocela isihlobo esihle.